ungabatsheli ukuthi kwenziwayo kodwa babone imilabalaba bekuningi akukhona okwabantu umuntu akawuthwasa uma efuna kwelapha Abangani basefishi ungazithathela amaqanda la ukhala uthi iqanda nje ungalubeka esinkweni lenza umsebenzi iqanda lezi imisebenzi eminingi qanda uzwe umadubula ithini kini umadubula shibhoshi yalazi siwasho uqoqoza nganda edlamini awunginika induku emhlabeni kusima madoda yela baba gogo logobile saluka sempondo vuma novume esizweni isandla sembethizini nomhlaba makhuluma kwenzeke isandla sembethizini nomhlaba magumba amanomhlaba wonke kuphile lokho esikufuna la siyakuncenga nkosi yakho hlanganani nina abantu bezulu hlanganani nina basemazulwini ngoba impande ezomuthi ziyababa zashiqula umsebenzi kuphela okufuna siwubone thina hlanganani makhemikhali hlanganani madoda amakhulu nawe inyama kayishi hlangana ndoda endala hlangana silapha esikhona ehlathini sophakamisa ithunya sophakamisa inhlahla sophakamisa amandla sophakamisa ukunqoba angithi ukunqoba kusegazini lomuntu ngosemadulo phakama ndoda endala bholojo ngiyakubiza trouble maker ngiyakubiza nyanda yephahla ngiyakubiza vuma ndoda vuma hlosi lami ngisebenze yo vuma hlosi lami ngisebenze konakele emhlabeni emhlabeni kusima yo baba nkosi yami Wele baba nkonyama usikhanyisile baba yabo silapha nkonyama silapha dwala losulu silapha dwala sosulu silapha sibane somhlolo siyabheja inhliziyo zibovu siyabheja sibhejela abathakathi sibhejela abanamazondo sibhejela abenzi bokubi sibhejela abakhathaza impilo zabantu yebo silapha nje bande zomuthi ziyababa zashiqula Kilimanjaro ntaba enkulu awu silapha sikhona yebo vuma esizweni isandla sembethizini nomhlaba magawule gijima mashasha impula trouble maker bholojo awu madudula sipoko sabo nawe nomathafeli ngakushiya kanjani nawe mjabuliseni dudu angabala ngithini Kilimanjaro
lozobumnyama lozokhanya. Awu silapho esikhona ngonyama kukhanya kubonakala emhlabeni wonke jikelele. Siyabheja sibhejela abanomona abanenzondo abasifisela okubi empilweni. Akuveli ukukhanya kubantu, akuveli ukukhanya kubantu, impilo sayiphoqa madoda, sifuna impumelelo. Right. Sabingelela njalo Nkosi yami. Sengiyakhumbula ukuthi hayi kubingelela sona isigadla senyama esafela emazweni, undaba zabantu ziyakhulumisa. Hayi-ke angizokuveza okuningi kodwa kuzosetshenzwa la. Angizukuveza okuningi kodwa kuzosetshenzwa la. Impilo inzima bakithi. Impilo inzima. Musu ukuhlala ngathi awunankinga unenkinga. Musu ukuhlala ngathi awunalo usizo empilweni unalo. Ngoba ngisho ungahlala nabantu uzihlekise nje, siyeza isikhathi uyoba wedwa engubeni mawusulala. Iyoqala zonke izinsizi zakho zithi A up to Z. Ngakho-ke ngithi mina kuwe, nangu udokotela u2+2 ula ejozini kwamhlaba lingani. Hayi kuba limbiwe egcekeni nje, kusekhaya la ngikhona. Ila ngisebenzela khona. Kuya ngenkinga yomuntu kumuntu ngimlethe la ekujuleni. Kusekujuleni ke la. Asidlali la kuyasetshenzwa. Ngithi angenze nje ulife ngisebenze bukhoma. Nibone ukuthi la ngisebenzela khona ikuphi. Ngisemahlathini la. Ungasala kanjani sengize ngathi ngeyi7 zika May. Ngathi 2500 esandleni sakho nje kuphela. Usondele kwadokotela u2+2. Yobe kunespecial, yobe kumnandi. Ngoba okunye kuyadinga ukuthi ngibuyele kini. Ngishwelezele nami ngiveza amandleni. Anginandaba ukuthi uzophumelela ufike phi kodwa ngizokuphakamisa mina ngizokusiza ngeyi7. Lamandla amancane la wahlanganisayo. Ngiyazi ukuthi uhlanganisa nje kawunayo imali. Kodwa inhloso enkulu ukuthi usondele ubone umehluko. Akekho umuntu onemali. Sondelani bakithi. Uma kuvuma nje woza kudokotela u2+2. 7 May lenyanga esizoyiqala. 2500. Ngiyobe ngilekelela abantu abahluphekile ngempela. Ngiyobe ngilekelela abantu abathi bona hey sesikhathele ukuhlala nezinsizi. Kunzima emhlabeni bakithi sonke. Kodwa mina ngiyafisa ukuyinikela ngesikhathi sami nakho konke. Ngikhohle labantu banemali enkulu. Ngingene kini nani ningenalutho niyadinga ukuphakama. Angithi mina ngiyaqonda ukuthi akekho umuntu ozoqala phezulu aye phansi. Yingakho nami ngihleli phansi emgodini ngoba impilo iqala phansi iye phezulu. Ngiyanikhanyisela nonke nikhanye kuhlobe. Izitha zakhe ayishane zodwa usaplana ukuza kimi. Abakufisela kubi abashane bodwa usafuna ukuza kimi. Siyabheja. Sila ngithi abantu ngibafuna ngobuningi babo kwadokotela u2+2 ngeyi7 zika May. Ungasali. Kuhle ukuzama ungahlulo ukuzama. Sondela. Akukhona konke okuzophumelisa abantu ukuthwala. Ukuba nenyoka. Ngebhavu lami nje la ngeyi7. Ungaphumelela udlule ngisho abathwele. Ikweletu usizi sobe siyiqeda. Azalweni ngabusha unyaka lo. Thatha inamba le ubhuku. 076 45 400 45. Isikhathi senyama safela emazweni. Okuningi ke ngikuchaze la ngizosebenza kahle. Angizile kuzoshutha. Ngizosebenza sengithi angini-update ngoba ngiyanithanda. Ngihlezi kunifisela izinto ezinhle ubusha. Nkosi yami ama-Easter asiyiphatheleni kahle. Sishayeleni bakithi kahle. Nalaba ke phela okwenzeka bagcine bephuzela udrink oshintsha umqondo. Bakithi ningashayi kakhulu. Nithinte nje. Ngiyanibonga ngiyanifisela inhlanhla kusukela namuhla kube kuhle konke. Ngiyabonga papa yini.